Ningizimu Afrika worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu igama lami ngingo-MC Pholibaso Andile wakangcobo uhlelo Solve for X lapho sisolva khona umathandana wakho wakudala sigonyuluka sikukhipha konke nje okwakuhlupha nalokho esasincanywa yikho sichazeka makukhulunywa ngakho ngisho ngathi-ke ishidi limhlophe lizolokho linilethele iy'nhlelo ezinhle la kumabonakude wakho uSiyaviva TV1. Don't forget to subscribe njengamanje ube ingxenye yalolu hlelo olahamba phambili la umuntu osuke ekhululekile engakhonjwa ngasibhamu asikhulumela yena ukuthi ubona nje mina nakho kwangisusa kuNozibani nakho futhi engangikuthanda kuNozibani. Bukela-ke nalo hlelo namhlanje ngiphathele nangu udadewethu Sisomuhle omusha futhi engingakucacisa nje ukuthi ngani zakwethu enye-ke intokazi lena ethi namhlanje ngifuna ukukhuluma kunjengoba kunjalo. Sikubingelele sikwamukele kuSiyaviva TV1 bese sikupha ithuba ubingelele bonke abantu abasibukelayo njengamanje. Ngiyabingelela. Igama lami nguSimangele ngwacela isibongo ngizokhuluma i-ex yami. Simangele Cele, ubani i-ex yakho? Siphelele kaMdluli. Siphelele Mdluli. Uzebe i-ex yakho nje yini ongathi yenza abe isithandwa sakho? Mandebe nje umuntu ohlukene naye kodwa yini le yakuthatha yakwenza ukuthi uthi hayi ngingathandana nangu Siphelele Mdluli? Hhayi, wayewumuntu o-right, engithembisa, engikhipha nje, ehlezi nami ngaso sonke isikhathi. Ethembekile. Ethembekile enza into ezi-right. Wachazela. Ya. Yo, nihamba ibanga elingakanani nithandana naye? Mhlampe 4 years. Iminyaka emine uSimangele ethandana nobani? Siphelele kaMdluli. NomfokaMdluli. UMfokaMdluli la ekhona uzolibukela lolu hlelo hlampe afisa ukuyiphendulela. Ingakho sithi sicela ukuthi uqinisekise ukuthi konke okushoyo usho kuyikona nosakukhumbula kangcono. Yini-ke senithandanile kwabamnandi ekukhipha enza zonke izinto othi wena-ke wawuyilethile nawe othandweni leni lokhu othi kuhle okwakwenziwa uwe wenzela yena? Hayi, nami phela ngamphatha kahle. Wawumphethe kamnandi. Yebo, ya. Ngithembile ukuthi soba umuntu esizoqhuba naye isikhathi. Yini othi mawuyenza bese uthi kuwuphatha kahle uSiphelele Mdluli? Othi ngike ngimenzele lokhu hayi ngimbone ukuthi hayi ujabulile. Bengimkhombisa o-right no-wrong, ngimhambise endleleni e-right ngaso sonke isikhathi. Ngimtshela ukuthi no, lokhu ku-right, le ndlela ohamba kuyona i-wrong. Shuthu ukuthi wena ngokuba khona kwakhe empilweni yesithandwa sakho sakudala wawukwazi ukumbonisa egcine enza into eyi-right eyijabulisa nina for 4 years. Nakho ku-4 years usufika kwi-D-end shouthi usufika ekugcineni uyaphela manje uqedwa yini le nenza nigcine niba ama-ex? Konakala ukuthi ngikhulelwe, ngasuke ngakhulelwa, so yonke into yajika, waqala ukushintsha naye, qala ukuhamba kwelinye isayidi, yabo. Umuntu-ke empilweni uyakhuleliswa yikhehla lidlula, uyakhuleliswa ubhuti omakhelwane, uyakhuleliswa unombani. Wena wawukhuleliswa obani? Kwakuyeyakhe ingane. Ukhuleliswa uyena uSiphelele Mdluli? Kwakuyena umuntu engangithandana naye. Okay. Silandise-ke nakho-ke usukhulelwe-ke sekwenzakalani? Ya, ngase ngifone uSiphelele, sayidropha ifoni engayiphenduli. Madoda. Ngithi mengithi Siphelele, hhayi waseshintsha uSiphelele washintsha ikhaya. Usakhulelwe njalo uphethe ngikhulelwe njalo. Wayibhrokile inamba yami nje. Wayesewumuntu nje sengingasamazi. uSiphelele Mdluli ushaya imarathon manje engasafani neyasekuqaleni esakushela wayeza ngesizotha ebeka amagama kamnandi phatha kahle. One, waqala wena waphatha iqhunzu uliphathi manje uphethe umntwana ozayo omuhle ukhulelwe manje. You are pregnant manje washintsha umuntu. Okokuqala uthi ukublockile. Usakhulelwe njalo. Okusho ukuthi wena mawufuna imali yokuhamba uyo-check escreening ucukuza wenza leyo nto Siphelele dololo. Sethi ingane asiye yakhe useney'tori manje sethi angiyobheka ubaba wengane nje. Ngagcina sengi-stress-eka. Manje inhlambi engakayehlela kuwena ngomuntu okade ulale naye. Kuyena yedwa futhi. Mana-ke yini ekwenza uqinisekise wena ukuthi ingane yakhe ukuthi kwakuyena yedwa? Kwakuyena yedwa umuntu engangithandana naye. Mhlawumbe uyazazi phela ukuthi yena indlela ayelala ngayo nawe wayengafiki eKhosombeni. Uyamkhumbula yini enqunu phambi kwakho? Awu ngiyakhumbula, ngiyamazi kahle. Sithandane naye isikhathi eside. Uthi omunye umuntu noma singafuni ukungena ekamerweni lakho kakhulu kodwa zinhle ezinye izinto uzisho ngembaba kuze sikwazi ukulihlongoza noma ukulibona nalolu hlobo likaSiphelele ukuthi umuntu oyiqilana shothi lo uma ekwazi ukujikela umuntu kade elala naye. Uyakhumbula ulele naye?
Yeah. ikhawu noma kanye ngoba kukhona phela ukuthi umuntu ulale naye manje amithe manje bese uma nithi hayi uthi umithiswe yimina Ah, lo muntu athanda naye for 4 years. niyitika Hawu siyitika ngaze ngathutha ekhaya ngayohlala naye. yini ekuthuthisayo uyalizwa Uthando phela Liyavutha amalanga. langisavutha amalanga ngisalusha. Mm, Yabo. mm, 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 mm. Hhayi-ke umfana wangijikela esithubeni. Yini ekuchazayo ayethi uma yenze ekamerweni uzwe ukuthi ngingamane ngimithele lo muntu ukhohlwe ukuthi phela mhlawumbe ngakabi isikhathi noma nikuhlelile mhlawumbe Izenzo zakhe nje. wayenzani yiza nazo Wayethi nje mengithinta Mm. ngicace. caca Yeah. uthi omunye womuntu kakucaca mhlawumbe namanje kusacaca kuwena thina kucaca usho ukuthini uma uthi kucaca landise Ngisho ukuthi phela akwangibuki ukuthi yabo lo muntu hhayi owami. Okay. Uyasikhumbula uthatha isikhathi esingango-3 minutes naye embhedeni Yeah. waye less than 3 minutes Yeah. ingakho-ke mhlawumbe engathembi kahle uyambona Lutho eyakhe yena Eyakhe. muntu nje. kodwa wawumhlula ukuthi angagijima nawe embhedeni more than 3 minutes Ngangamhlula. eh Hhayi. khuluma nathi Hhayi. wayegijima Waye-right. okuwukuthi engaze kumithise Hhayi waye-right. okay yini enye oyikhumbulayo othi le wayethi uma yenza ingangiphathi kahle solokhu waqala ukuthi sithandane noma sehlukeneke sehlukaniswa ukuthi ngizwele ukuthi ukublockile but ezinye zeyizathu ezenza ukuthi namhlanje umbize nge-X Indawo namhlanje. Wangihlukumeza ngikhulelwe. Ngastreseka ngithi ngazala ingane sikhubazekile. Yeah. ngoba une-stress Ngoba ngine-stress ingane yami yaze ya-affect-eka. ngamanye amazwi uthi wena uNkulunkulu ukubusise ngomntwana ogcine ne-disability ngenxa yokuthi isimo obudlula kusona ngenkathi usiphe ebalekile besingekho right imaphi amazwi ongafisa ukuwabhekisa kuyena njengamanje ukuthi azi azi ukuthi uma umntwana wakhe uthi ukube lokhu sipheya ukwenzanga ngabe sijabulile sindawonye nanamhlanje Ngifisa ukuthi kuyena usiphile konke owakwenza mina. Futhi angimxoleli amxoleli futhi ngiyamzonda. Futhi owakwenza mina wenza ukuthi ngizonde bonke abafana ngingasathemba muntu. Njengamanje nje angisathembi noyedwa. awuthembi noyedwa ngenxa yendlela uSipheyi akuphatha kabi ngayo nezenzo zakhe Inhliziyo ukuthi yami kumnandi umuntu uma esadla ikhekhe bese ikhekhe likhukhumele uyalaxaza kanjalo. sekulaxaza kanjalo umuntu osekhaya ngoba kungenzeka ukuthi namanje lento isakudla futhi iyakulimaza ikulimaza kwesinye isikhathi izifinyelele esigabeni sokuthi ezinye zezinto efanele ngabe uyakwazi ukuzenza zingenzeki ufisa ukuhamba uyobamba itoho kodwa umntwana ngoba une-disability fanele umnakekele so ugcina umkhulisa kanzima yiziphi izinto ongafisa ukuthi abantu bekulekelele ngazo ukuqhuba impilo ngoba i-father figure uSipheyi akekho kule nto Ukuthi ingane yami ihambe isibhedlela abhethuthuli ayiholi futhi nami anginayo i-ID. Ngifisa abantu bathi kwesinye isikhathi ibuye ingane aphamita esibhedlela ngiswele imali yokugibela ingane esibhedlela so awuholi mahlalela awuholi iqolo awuholi imali ye-disability yomntwana ufisa ungathi makukhona ongakwazi ukukulekelela akulekelele iy'phathimandla zaseNingizimu Afrika amahhovisi ahlukahlukene umphakathi nje wonke lolu daba liyawudinga ingaqala iSolve4X indaba kodwa ekugcineni inhloso enkulu kusuke ukuthi siphume neqhubu lapho khona sithi makungaqhamuka ongalekelela kuleso simo akwazi ukulekelela mhlawumbe usilandisa kafishane ngoba khona ozofisa ukuthi mhlawumbe i-ID ikwazi ukushayeka nawe ukwazi ukuthola leso sibonelo sikahulumeni yini edala ukuthi ngingakwazi ukuthi umntwana ahole zonke lezi zinto ey'njalo ukuthi mina kade ngihamba indaba ye-ID ngikhathele ayiphumi ngikhathele ngihambile futhi ngihlulekile ukwenze konke ngikwenze Home Affairs uyini ngiya Home Affairs ngenza iy'ncwadi lezi ekuthiwa ngizenze ngibuye nazo kuthiwe zi-wrong ngiyihambele into yeminyaka akhona ama-social worker naye nawo athinte mhlawumbe ngesimo somntwana ama-social worker angichitha athi bekakwazi ukungisiza ngithini mina ngenze i-ID kanjani ngizoyenza kanjani i-ID bengangisiza okay ngoba kumele ngithole usizo labo ukuze ngizokwazi ukuba ne-ID yini okuyiswele kakhulu imali imali engiyiswele kakhulu umntwana ugqokani
Uyagqoka uma uyaphatha emajalidini ubambe amatoho. Nawe Sikwazi futhi ukuthi ngokunjalo. sikwazi silale sidlile futhi. Kodwa isikhathi kakhulu ugada iy'ngane wena. Bese yebo ngihlala Okay, nje. okay. Okungamanye amazwi uthi kunanoma ngawumuphi umuntu ongenayo inhliziyo embi njengoSipheli angasondela akwazi ukukuncedisa. Yebo. Nanoma ngani ungayamukela, indala yintsha ungayithatha. Ngingayithatha ayinankinga. Lapho ko-Ladies House ngani zakwethu nanoma ngawumuphi umuntu ongakwazi ukusiza ubona ubuso singabufihli ingenxa yokuthi ekugcineni sisuke sifuna isisombululo futhi asizi ney'tori ey'zoba ngamanga noma yi-fake. Inhloso enkulu ukuthi abantu belekeleleke. Uyazazi unesihle, unothando, usenonembeza, ungakwazi ukudlala i-father figure. Sondela udadewethu akwazi ukusizakala. Uthe ubani igama lakho? Simangele wacela. Simangele uNdosi uMagaye uVici uNkomsengilele. Uthi-ke ngani zakwethu ukhonela nanendoda eserious manje ngoba akasathembi muntu manje. Angithi kunjalo? Yebo mnjalo. Ufuna umuntu o-straight no-right. Onothando. Loya muntu awusamdingi Hawu. ex wakho. Lutho. Kwanele. Hawu. Uma esishayela ethi ufuna ukuzoyiphendulela ungaba yini nenkinga? Anginankinga. Ngoba konke okushoyo Kuyiqiniso. kuyiqiniso. Kusuke enhliziyweni. Unayo inamba yakhe? Anginayo inamba yakhe. Okay, usitholele inamba yakhe nathi simfonele simazise ngokuthi lesi sihluko esingakasenza namhlanje asikakuthokozisi futhi asisoze sakuthokozisa. Kodwa kubona bonke abantu besifazane abaney'nseka namadoda aseney'nseka noma angaba nosizo. Siyafisa ukuthi aphonse sivivaneni kulolu daba. Sibonga kakhulu hlangane kwividiyo elandelayo. Solve for X usolvwa okwangempela ngazo zonke iy'ndlela. Siyabonga.